Indaba. Konke lokhu odlula kukona, konke lokhu kwenzeka kuwena, bengithi ngiyaxolisa kakhulu. Njengoba Ukhuluma ngani? njengoba ungasathandani nomkhwenyana wakho okwakumele ushade naye, imina wonke loyo ngiyaxolisa. Ngahlohla umngani wami ukuthi athandane nendoda yakho ngoba benginomona ngawe, benginomona ngempilo yakho ukuthi konke kukuhambela kahle. Ngaba nomona, ngahlohla umngani wami ukuthi athandane nendoda yakho, ngiyaxolisa. Hawu, wami hawu. Hhayi, bengakulindele-ke lokhu kuwena, ngikuthombe kanje ngikhalela kuwena, angilali ubusuku nemina ngidli. Kanti wena wonke okudala yonke le nto le. Ngiyaxolisa kakhulu, nokungizonda kwakho ngiyaxolisa, ngingakwamukela noma isiphi isijeziso ukuthi bengithule Hhayi cha, ngazi. uthi bengingakulindele-ke lokhu ukuthi ubhuti wami ngizalwa naye. Kade ngabona ukuthi wena ungifuni. Kade ngabona ukuthi wena ungifuni. Ngiyaxolisa mntakami, ngacela ukuthole lokho enhliziyweni yakho, ungixolele, ungiphe elinye ithuba. Okhulu Ithoba, ngicela ukuthatha leli thuba kubingelele mbukeli we-Black Life TV ohlelweni lethu luthi sikhipha izimfihlo with myself Mlangeni uMakasela. Size ngayo leyo ndaba-ke bafethu, niyazi ukuthi le platform iyona platform engeke uze uyithole ndawo, ithola la ekhaya ka-Black Life TV. La sivumela wonke umuntu ukuthi ukhiphe imfihlo yakho noma ngabe deep kangakanani, asikujaji and siyakusiza futhi kukhulumele nalo ofuna ukuconfessa kuyena. Namanje-ke sinosizo seduze kwami, khona afuna ukuconfessa naye, afuna ukuconfessa kuyena, because nawe uyakholelwa kulesi sisho sithi the true shall set you free. So abantu bafuna ukukhuleka bafethu bafe be-free, bengenazo iy'nkinga ukuthi khona into ey'sele cha, lebuye uconfess usugula la usufuna ukuhamba. Sitshele manje usafresh ukuthi wenzeni, kwenzeke u-1 no-2 and uyayisola ngalokho, impilo iqhubeke, izinto ezinhle zikulandela. Ngokukhulu ukuyithoba, angithathe ithuba ngibingelele usisi seduze kwami. Sawubona sisi, unjani? Uyaphila njani? Ngiyaphila sithando sami. Ngicela ukubuza usisi, uqhamukaphi indawo ukuhlala? Ngihlala eNdwedwe. Uhlala eNdwedwe? Ya mama, awungitshele yini ekubekela ekhaya ka-Black Life, yiphi le mfihlo lo ohleli nayo? Ngivakashele namhlanje Siyajabula ngoba umoya wami udinga i-peace. ya shame. Bengizocela ningisize ngikwazi ukuconfessa kusisi wami into engamenza yona. Usisi wakho? Yebo. If you mean like my sister, ukhonza naye, usebenza naye, because sometimes you do that as girls. She's my sister because we spend more time together, or that's your biological, it's sibling. No, sizalwa ndawonye, sisi wami nje sizalwa ndawonye. Sibling Mina yakho naye nje. siba u-2 kuma yimina naye nje. Oh, okay. But-ke yena uthe ungishiya ngo-2 years. Okay, son. Yeah, waza nazo mama. Usisi wami bebethandana kahle nomuntu wakhe, then sezoshada. Ngiqale ekuqaleni. Okay. Usisi wami bengibona ngathi uthandwa kakhulu ekhaya, ngathi uyiqanda kakhulu, ngibona yonke into imhambela kahle empilweni yakhe. Ngaze nami ngafikelwa umona ukuthi konke kuhamba kahle, uyafunda, waqeda ukufunda wathola umsebenzi, waba nemoto, konke kuhamba kahle. So uhlezi kunconywa yena. Kwaqala lapho-ke umona. So lokhu nami bengizokusho namhlanje ukuthi nje angikhululekile neze kahle, bengizokuthanda nje ukuthi ngikuxolise kuyena. Usisi wami yonke into ekhaya uyena, yonke into Amanda. Sisesontweni Amanda, esekhaya Amanda uthenga imoto, Amanda ugrosile. Akuhlali kahle kumina lokho ngoba asiphiwanga ngokufana. Yeah. Kusheshe kwamkhanyela yena. So yonke into kupraise-wa yena. Kwagcine kungifikela-ke nami umona esezoshada. Ngezwa kuthiwa usezoshada, aphuma nama-invitations. Waqala lapho-ke umona wami, ngazama icebo lokuthi nami ake ngizame ukumdestroy nami, ake ngimbone ekhala, ake ngimbone esafarisha naye azi ukuthi kunjani mhlampe ukuhlekwa abantu, ukubukwa abantu, ukubatshazwa abantu ukuthi usenze lokhu okubi ngoba yena behlezi emuhle phambi kwabantu. Okay. Vele muhle phambi kwabantu ngoba wenza kahle, asiphiwanga ngokufana, kusheshe kwamkhanyela nakuyena. Yeah. Yebo. So mangisho ukuthi isono sami noma icala lami ngoba
ngingasho ukuthi nami esikoleni bengahambi kahle, ngagcine ngawuphasanga-ke u-matric wami. So yena wawuphasa u-matric, wafunda efundeni wakhe, uyaqhubeka uyafunda, uyay'khandla, usebenza kanzima. Angazi nami umona ongako ubusuqhamukaphi. Wenzani-ke Sithandwa kulo mona wakho? Usisi wami ubeseyitholile indoda ayefunda nayo nje. Babefunda bonke esikoleni, yagcina bethembisana wona-ke umshado. Ngabona ukuthi ayingeke, usephumelele kakhulu, angizami nami iqhinga mhlampe ngimbukanise nabantu. Ila ofike khona-ke umona ukuthi ngitshele umngani wami, ngoba yonke into ngixoxele nomngani wami ukuthi hhayi usenza ukuthi, hhayi-ke usezoshada-ke manje. Safika neqhinga nomngani wami ukuthi akathandane nosisi wami, akathandane nendoda yasisi wami. Sekumele sikuplothe-ke lokhu ukuthi sikwenza kanjani, samdraga, samsedusa, sikwenza kanjani konke lokhu ukuze agcine eshade yena umngani wami. Umkhwenyana manje? Umkhwenyana wasisi wami kumele ashade umngani wami. Oh, okay. So umshado-ke awubanga usaqhubeka, saplotha, indoda igcine ishade nomngani wami. Hayi wena. So ekuplotheni kwethu-ke lelo qhinga lelo, umngani wami samsedusa-ke indoda, sabona nje ukuthi senza kanjani, sayibizela ekhoneni indoda. Vele ngangimbona vele nami ubhuti lokuthi hhayi yena ngathi akadlulwa isigeti. Shuthi uzoba easy, uzoba weak ukuthi hhayi. Hhayi sambiza nangempela sakuthola lokho, waba weak, wagibela phekwakhe, kwaba right yonke into. Kwagcine bethandana kusukela lapho-ke. Uthi nje make nje walala nawe sekuwowakho. Wagcina elalile? Wagcina elalile-ke naye. Hhayi nangempela indoda ayizwa mshini, ayisamfuni usisi wami, sifuna umngani wami. Ayizambuza nangimina, yabona phela ukuthi uzongiqhatha nosisi wami, usuzongibuza ngisho usibani bani. So waphela umshado wasisi wakho? Wagcina uphelile umshado, washada phela iyona sizathu ukuthi angashadi naye. Wagcina eshade nomngani wakho? Wagcina eshade nomngani wami. So uthe senesikhathi esinganani? Bana 6 months beshadile. Okay. So manje ufisa ukusiza ngani? Bafuna uconfessa kuyena manje? Mina ngifisa ukuconfessa kusisi wami, angazi umngani wami atshela usisi wami ngoba kahle kahle umngani wami akayithandi indoda yasisi wami. Wayenziswe yimina yonke lento. Oh, senixabene nomngani manje? Sesixabene, usefuna manje ukuyokhuluma yena kuqala, manje ngithe akube yimina. So bengazi ukuthi ngizoqala ngaphi, ngakho ngicelile ukuthi cela ningisize ngikwazi ukuconfessa kusisi wami. Ngcono ayizwe ngami. Yo. Kanti ama-siblings uba nani bangani, nani mnyama mingaki ngiqala lento le? Angina-16 ngifunda u-grade 11 and vele-ke yena wayesefunda u-matric. Uphasa u-matric, nami sekumele ngiya-matric ngawufeyila. So yena uyaphasa ekhaya nje sekuhlezi kuyena mina ngifeyilile phela ngithi. So kwasuka lapho nje ukuthi Sanenzi sobungani sexayekile manje emshadweni. Kusho ukuthi waqala wajola nje nendoda isikhathi eside. Ngiyayisola nje bayathandana manje, indoda iyamthanda. Lo umngani wami akasayifuni indoda, unendoda yakhe yena akasayifuni manje indoda. Akayifuna kanjani esemshadile esewumakoti womuntu? Hayi siphela samyela komunye ubaba naso ngokuthanda izinto, siyaya nako siyababuka nabo-Facebook ukuthi hhayi mafuna indoda yenza ukuthi yenza kanje yenza kanje. Ziyasebenza nje mama lezi zinto? Ziyasebenza ngoba nayo indoda phela imnamathele, sishiye nomshado laphaya. Bekumele ishada ayisashadanga, silandela ngala. Lo akekho kuleyo nto leyo. Okay, ngoba uthe lento niyenza na-16 bona sebe na-6 months bejola, kusho ukuthi uqala kwabo ukujola baqala bena-16, wayena-16 umngani wakho nomkhwenyana ukujola? Umkhwenyana naye mdala, ngithi mina bangishiya ngo-1 year, mina ngangifunda u-grade 11 yena efunda grade 12, ufunda u-matric. Waphasa ngasala mina enkundleni. So baqale bajola before bashade bajola nje baze baya ngisho tertiary bafunda ndawonye. Sengisho le yamngani wakho umntshontsha, uqale nini umntshontsha? Bese besiqedile-ke isikole sekwenzeka usukusetapha lento ukuthi akantshotshele umngani wakho.
Ngoba sengizwe nami ngithi lo uthi mshado nayiqala ukuthi- ukuyenza because I wanted to find out ukuthi nize nenze indaba nalomqondo nomngane wakho naneminyaka emingaki. Wasuthi wena 16. So manje just naqala ukuganga ena 16. So naqala ukuganga sekulate vele. Ngase ngifunda umatric la engawufeyila khona-ke. Then yena sewuphasile umatric yaqala lapho i-competition lapha ekhaya ukuthi sebehlezi bempraise yena uphasile mina ngifeyila yabo sebengibalela izinto eziningi yena kuhlwa konke nje. Okay. It's fine. Asingasimosha isikhathi imbukelo Black Life siyamuzwa sicela ukuneza ukuthi ukhulume nodadewenu because mina yabo okunye ngiyazama ukubhalansisa okunye kuyangishiya but ngenxa ukuthi senze ishow kunesikhathi esikalekile so I might as well just call usisi siza ukuthi uzothatha kanjani udaba lolu uzomnikeza lona. And I wish nawe ungathola i-counseling uzama ukululeka ngomqondo because ayumene wakho deep kakhulu if ukwazi ukudestroya igazi lakho kanje. But let me not judge. Bukelo Black Life asifaneleni bafethu. Hello. Yebo sawubona njani? Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila nami. Ngikhuluma noMlangeni Magasela ngifonelwa ngwa Black Life TV. Uhlelo olubizwa ngokuthi sikhipha izimfihlo. Ngisacela bandla ukuthi ungiphi ithuba kunosisi seduze kwami ofisa ukukhuluma nawe sisi. Okay. Okay. Hello, Yebo. njani Tama? Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila, ngiyathemba uyazi ukuthi ukhuluma nobani. Bakhona nosisi wami. Tama, bengizocela ukuzehlisa la kwena. Yindaba. Konke lokhu odlula kukona, konke lokhu kwenzeka kuwena, bengithi ngiyaxolisa kakhulu. Njengoba Ukhuluma ngani? njengoba ungasathandani nomkhwenyana wakho okwakumele ushade naye, imina wonke loyo ngiyaxolisa. Ngahlohla umngani wami ukuthi athandane nendoda yakho ngoba benginomona ngawe, benginomona ngempilo yakho ukuthi konke kukuhambela kahle. Ngaba nomona ngahlohla umngani wami ukuthi athandane nendoda yakho, ngiyaxolisa. Hawu, usisi wami hawu. Hayi bengakulindeleke lokhu kuwena ngithombe kanje ngikhalela kuwena angilali ukuphume mina ngihle kanti wena wokudala yonke lento le. Ngiyaxolisa kakhulu nokungizonda kwakho, ngiyaxolisa ngingakwamukela noma isiphi isijeziso ukuthi bengithule Hayi ngazi. cha uthi bengakulindeleke lokhu usisi wami ngizalwa naye. Kade ngabona ukuthi wena ungifuni. Kade ngabona ukuthi wena ungifuni. Ngiyaxolisa Mtama, ngicela ukuthole lokho enhliziyweni yakho ungixolele ungiphe elinye ithuba. Hayi ngiyathanda singabikholisa ukuhambela kahle empilweni yakho. Akudele nje empilweni mina ngiyozokulungelwe lutho awuyindawo empilweni. Ngiyaxolisa. Ayikho into exolisako uyayazi lento obuyenza uyazi inhloso yakho uhlangene nomngane wakho. Ngiyakhala mina la ngikhalela kuwona ngoba ngithembile njengokuthi wami ngizalwa naye. Wena uzongenza nje masingangalungelwa lutho empilweni yakho. Ngiyafisa noma ungabiza wonke umndeni sibe ne-meeting sihlale phansi nalokho ngakwamukela noma isiphi isijeziso mangithola uxolo lakho nje. Manje basekhaya bayazi lapho. Akekho owaziyo lento isiyenzeka isikhathi eside manje ngiyabona ukuthi iyangidla nomngani wami sesixabene naye uyena obefuna ukuzosho manje bengifuna ukuthi kube yimina kuqala ozozehlisa la kwenu. Hayi wakhohlakala nenhliziyo embi nenhliziyo empusapha nje. Ngiyaxolisa. Hayi ngizoze ngakuxolela kusathi ngihlanganisa nawe ngiphume eduze kwami. Uthathe nje umngane wakho nendoda yami ngiyamipha yena ngisamdinga empilweni yami. Ngiyacela Ayikho into engizoyikhuluma nawe, ayikho into engizoyikhuluma nawe. Bengikuthemba njengoba usisi wami ngizalwa naye. Wena uzokwenza nje ayikho into engizoyikhuluma nawe mina manje. sabandawonye ngiyacela Mtama singayilungisa le nto. Noma Noma yini Mtama. Bewuyidimoni usathane wonke lo.
Hhayi, angifani, ngiyabonga abantu. Yo, uzizwa kanjani? Kona kuthedwe sengikwazi ukuthi ngiyikhiphe esifubeni sami, otherwise bengasalaleki ngisho ukulaleka. Kodwa ngiyathemba ukuthi sisazoqhubeka sizwane njengosisi. Ihlala ndawonye endlini eyodwa? Sihlala ndawonye. Anisahlali ndawonye? Asahlala ndawonye, nawahamba esondelela umsebenzi la sebenzela ngakhona wahamba-ke. Kodwa akuyona i-distance that much. Kodwa anisahlali ndawonye like before? Siyabonana nje almost after 2 days siyabonana. After 2 days? Lo muntu ufana ukuthi usaseduze kwakho? Usaseduze, uyafika nasekhaya, akuyona i-distance ethile. So kahle kahle sicabanga ukuthi uniprovide nge-counselling noba u-2. Sinibone ngoba phela nabandawonye futhi nisakhula, angazi nizoyilungisa kanjani le. Nami nje yangixaka. But ngicase okubalulekile ukuthi usuyikhiphile le nto, usuzozizwa ungathi ungconywana njengamanje. Ngiyathemba nami uzokwazi ukuthi vele phela angilindeli ukuthi angixolele manje ubusathukile ukuthi bengazi sonke lesikhathi. Nanokuthi awumtshelanga ukuthi into enza ukuthi uzumtshela ingomngane wakho useyalokhuza. Senixabene ngoba umngane wakho azange ngixabane ngaba usathula ngithi naye. Xabene uyangidreknisha, sengibona ukuthi akayizwe ngami kuqala. Kodwa umngane wakho azange akuthreatenishe ngaba umxoxelile. Bekuzoqhubeka nje kube nje yani mhlambe ngelinye ilanga phela akukho okungaveli. Kona bekugcine kuvelile kodwa. Mfethu, kanti lento etheni blood is thicker than water ichaza ukuthini? Sengivele ngadideka-ke nje manje ngi-understand. Anyways, ngoba kuzobe sekuthiwa ngithe sibonga kakhulu sisi ukuthi asithemba Black Life. Uzokhipha imfihlo yakho nawe ungasabi ukwenza the very same thing. Iqiniso liyakhululana. So might as well just likhulume ukuthi izozwa kanjani umnazwalo vele lona laba abafuthi libuhlungu. Kodwa kubalekile ukuthi umuntu akalazi iqiniso ukuze futhi uzo-avoid nalento leyo ukuthi ulebwenza into wrong igcina usuyisikhoko nje sezinto ezibhedayo. Ulebuze yenza ugcina wenza okunye okusabisayo ndize ngomshanele ebusuku wesabrini. So asiyidinga into kanjalo bafethu. So songazama ukuphilisana sibe nomuntu sithandane ngendlela uNkulunkulu asithanda ngayo nathi. Inimlangeni Makasela ngiyanithanda siphinde sibonane kwi-episode elandelayo. Sengihamba, I'm out. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.